Bayawuthi akusiyena uNkulunkulu, abanye bayokuthi uNkulunkulu. Wathi uma esehlalile emhlabeni, wathi amaNazaretha ayawuhlanganisa umhlaba uthi ngqwa. Wathi umhlaba uyindingilizi njengeringi, njengoba ubona iringi. Wathi uma umhlaba usuhlangene wathi ngqwa ngengubo emhlophe, uyobe usubhubha umhlaba. Wathi abantu bonke bobe sebekhetha uShembe, sebengabantu, sebengamaNazaretha, umhlaba wonke uma usuthe ngqo bese ubhubha umhlaba. Kusho umkhulu Kusho wenu. umkhulu. Wenu. Hawu mkhulu, amaNazaretha yini? Siyiwo kodwa sazi ukuthi thina Yini amaNazaretha. leyo? Yini amaNazaretha? Yiphela yilokhani kwembathayo lezi ndwangu ezimhlophe nizembathayo. Oh, amaNazaretha mkhulu. Manjena-ke uyawuba sebuya, thina sobe singasekho, abe sesihambile sesiye lapha ahlala khona umne wethu, uyabe ethi umne wethu. Ayi, isidle lento, isidle lento singazi. Wase yayisithi inkosi yesizwe seyipray esithi, ngoba kwakuthiwa nguMvelinqangi, ngoba wavela kuqala umhlaba ungakabikho. Oh, igama ethi Mvelinqangi liqhamuka lapho. Ehe, nguye lo onguMvelinqangi owaye emlenze omunye ungekho lokhu kanje, uyilo wodwa. Wayesethi useyipray abangasho ukuthi nguMvelinqangi igama lakhe, abangambizi kanjalo ngoba abamethe igama lasemhlabeni, base bethi ke uMalamlela. Beqamba ubaba omkhulu. Igama lakhe betha yona lenkosi. UNyazi. Hawu. Bambiza bathi uMalamlela. Oh, shuthi abantu abadala bakudalwa njengomkhulu bakho. Bona base bemazi, base belwazi uNyazi. Babemazi bona. Ngendlela yabo ababemazi ngayo ukuthi Ngayo. uye yedwa wayekhona. Owayebadalile nowayedalile uye babemazi. Bazi into endala, bazi Wow. babazi into azokwenzeka esikhathini samanje. Bazi mntanami ukusuka nokuhlala. 7 rand. Yebo gogo. Bazi ukuthi eqala ukuba khona, wathi mayevela eziveza efuna ukuziveza, wadala uNkulunkulu. uNkulunkulu uShembe wentombazane. Yebo mama, ngiyezwa. Udalwe yilolu Nyazi lo kuthiwa nguBhombela, wadalwa yilolu Nyazi lo wabusisa ibhilomu, walibusisa ibhilomu, wathi uma elibusisile ibhilomu kwaphuma iy'ntombi ziyotheza. Uma ziyotheza iy'ntombi zafika laphaya, yathi le yakwaHadebe, hawu lamnandi ibhulomu, yelifola lamnandi ibhulomu ey'hlahleni beyotheza. Ba uthi ake nizolizwa. Uma befika laba abanye abazozwa leli bhulomu, bafike bathi, ulihlelani manje? Uyalidla, uyalisobozela. Walidla waliqeda isihlahla. Awu, batheza iy'nkuni babuye baye emakhaya. Uma befika emakhaya, uthelele lodla ibhulomu. Yafika ingilosi yathi, uyakhumbula udla ibhulomu ehlathini? Wathi yebo. Uthi-ke leli bhulomu olidlileyo ukhulelwe, uzawuzala inkosi okuyawuthiwa idla yaShembe isibongo sayo. Hawu, wafike esikhathini sokuthi ekhulelwe wateta. Uma yeteta esezala Lo baba loBhombela, usekuthe eyingane bedlala sebekhanda iy'nkomo zodaka, beyikhanda iy'nkomo zodaka ezakhe maye ey'khuza yihambe, ezakhe zenze konke, adale nabantu, abakhe abantu bahambe, Bahambe. kodwa kuludaka. Waphatheka kabi-ke lo mama, wathi hawu, ngidlilela ingane njani? Ngaba yini ingane njani? Eyami ingane inezinto, udaka luhambe. Waphatheka kabi lo mama, kwathiwa lo